Antidepressants. Usho njalo umbhalo kwelinye lamadosha amaphilisi umama awanikezwe esibhedlela. Lawa ngokukadokotela amaphilisi okudambisa nokunqinda amandla imizwa yovalo nokutatazela kwenhliziyo okuvela ukuthi iphakame kakhulu yacishe yama ngesikhathi uma ezwe indaba zokukhulelwa kukazethu. Silapha eparking lot yasesibhedlela nje ngiyibuza ngiyayiphendula ukuthi ngabe ngempela yimina lo ocishe wayibulalela umzali. Ngihlale ngizwa ngendaba ngiyifunde emaphepheni le yesizukulwane esivukela abadala baso. Lungishayela ungeqo uvalo la ngiyibuza ukuthi konje kungenzeka yini ukuthi izimo engidlula kuzo seyingenza indlavini nenhlobongela ezophanjwa isibusiso esiza ngokwazisa uyihlononyoko njengoba iBhayibheli liyala. Wale waphetha umama ukulala nala udokotela esemtshela ukuthi umzimba nengqondo yakhe kukhathele kangakanani. Udokotela uthe akusiwona nje kuphela umzimba kama okhathele kodwa ngisho nesimo sengqondo sikhathele lokho kungaphezulu kuba kulindelekile ikakhulukazi kumuntu weminyaka yakhe. Udazingana umama ekhala ngelincengayo ethi kufanele abesemsebenzini kusasa ikakhulukazi kulezi insuku. Wankwankwaza la sekufanele achaze ukuthi insuku enjani lesi. Wehlulekile na ukuphendula umbuzo la udokotela embuza ukuthi uzosebenza kanjani nesandla esikhonkiwe. Phela umama wephukile kulokhu yakhilizisana kwethu sibanga ifoni. Lungishaya kubande kwamancane uvalo njengoba ngimbuka egodla ingalo nje eqhaqhazela kulamakhaza phakathi nobusuku. Silinde noma yipi imoto yangasekhaya. Zikhona nje imoto engenayo lapha esibhedlela kodwa zike iletha abaqhamuka ngakithi eDondotha. Umuntu usethembele ekuncikeni kuzo njengoba singenamali nje ngisho yokucela umuntu asihambise. Sengithandazela ukuthi kungaze kuse ngoba umama uyavuka ekseni. Ngiyayibona nje mina nesikole. Abuye iphinda amazwi kadokotela la ethi khona kubeka impilo yakhe engcupheni umama uma engavumi ukulaliswa. Ugcina lile ngisho nokusayina imvume yokumkhipha ethi lokhu kuphambene nemigomo umthetho wokusebenza kodokotela. Uzwakale umuntu onovalo kakhulu ethi kubhlungu uma bengathenjwa abona njengodokotela eyalona basuke beyinikeza emveni kokuhlola isimo saleso naleso sikole. Umama wakho uyagula mfana wami. Ubeshe sengibizele eceleni. Umikhona indlela yokumpoqa kubalale. Ngicela uyizame. Kanjani? Umama uyena osiphathele ukudla njalo uma ebuya emsebenzini nsuku zonke. Uma engase ngayi lokho kungasho ukuthi sizolala singadlile lezo insuku kuze kube ukuthi uyabuyela emsebenzini. Ngiyayibona nje mina. Adleni kuanele. Mhlambe yikho nje naye umama ebenqaphaza. Uanele. Yane. Udadewethu omncane. Engabubonani futhi ufundane kukho konke lokho. Simshiye ekhaya sesiphuthuma lapha esibhedlela. Namanje ngisawabona amehla akavela acwebe inyembezi ngesikhathi ngiqiqinga umama ngiphuma naye ukuyofuna imoto ebizomphuthumisela lapha esibhedlela. Akazange akhala hayize njengoba kulindelekile entombazanananeni yeminyaka eyisishagalolunye. Uvele wathula nje. Akasiyena ke kodwa vele umuntu okhonza ukukhuluma. Bayaceka ke kodwa lokho othisha basesikoleni sakhe. Bathi umntwana owenza ugrade 3 njengaye ukhuluma cishe ngayo yonke into ayibonayo. Alingise cishe ngakho konke akuzwile. Kodwa lutho kulo wakithi ohlale njalo eyithulele ungazi ukuthi ucabangani. Yinyeke nje into anele wakithi azokwenzela yona ukudweba. Othisha bakhe liyabethusa italentana lekhipheni isithombe njengoba sinjalo. Baba bazindlelana obuciko ngayo for umuntu weminyaka yakhe. Kodwa ke nginakho emqondweni wami ukuthi angakhuthazwa ukudweba ngoba akukho mali kulento yakhe. Kuyiliqiniso khona mihle imidwebo yakhe. Ngiye ngiqaphela izithombe zayo lezi ezigcwele lapha ekamereni lethu. Yize kungeke izinto ezingacacile kodwa buyaqapheleka ubucike emsebenzini wakhe. Ikhalibhodi likaMentshiso
ulikhipha njengoba linjalo azadwebe nothi lwakhona luvuthe eceleni licace bha nelangabe eduze kwebhokisi. Ngikhumbula isithombe sidwebeka muva nje esomkhumbi wentambo odwetshwe ulenga wasushawa ifindo elinesihibe esihambayo. Ngichazwe amagquma neintaba ezibonakala zivela kude uma ubheka phakathi kwalesi sihibe. Esamagquma neintaba abonakala kude nendoda ehambayo iyoshona emhlani ibeletha ubhaka. Ngijabule nomunyu la sengiyikhumbuza ubaba wagcwala amathafa okuyimanje asazi noma sewayihenga yi. Manake kungenzeka yini ukuthi lesi sithombe sika Anele besiveza imizwa eyelamene nokuzihenga ngenxa yendoda eyahamba? Hayibo, ngabe uAnele unemizwa yokufuna ukuyihenga? Hayi, usemncane ukuba engacabanga izinto ezinjalo. Kodwa nangu nje eyidweba. Kusho ukuthi useyicabanga azayidwebe. Uvevezela umzimba wami uma ngikhumbula ukuthi uAnele unele wabona umama enjeya amehla acwebe inyembezi wabuyela ekamereni lakhe ngokushe. Ubeyokwenzani? Ukhulu umcabango wovalo kimi. Nkosi yami, ngingathini uma ngingafika ingane yasekhaya isihengile? Kuyobe kuyimina nje imbangela. Yimo wephula isandla sikamama. Yimo khulelisa intombazane emisa inhliziyo kamama kunamhlanje akangikhulumisi. Alejwayelekile ke lolu valo longishayayo. Ngizwe izigi zenhliziyo nala ngibeka isandla. Ngivele ngikhumbula isithombe somdwebe wakhe uAnele engisidonse ngale kasofa lala kuwona. Bekungezowesifazane olanguka amalanga bomlilo ezingutsheni zakhe. Lona wesifazane ubevela njengomuntu ohambayo elanguke njalo ephikelele endlini nayo ebivelisha. Isikhatsini umama ebuze vevezela uncike kwenye yeimoto elapha eparking lot ngeyohlobo lweMercedes Benz isedan. Ngiyasola bayikopela kweyami izithupha ziyeguleni. Pho ngiyayinamathelisa yini uma sengiyenza? Ngethuka uma ngiqaphela ukuthi ihora lokuqala ekuthatheni kokusa. Akukho moto efikayo namanje. Umama uyala nokuya reception ayolinda emabhentshini okungenani. Uthi wesaba ukuthi bazomphoqelela ekulaleni lapha esibhedlela. Athi bhanya amalambe eBenz le ancike kuyona umama. Nise lapha. Udokotela nekhi esandleni. Kusho ukuthi yakhe ubeyivule sekude. Yebo sise lapha dokotela. Ngivuma ngovadlwana. Anike ikhanda ngokudabuka. Namanje ngisasho ninecala lokuzama ukubulala. Ngikhophozele ngesikhathi umama ezama ukusukuma esuka emotweni. Awe ngasi isandla sigodlile. Kuthi chifi kimi la ngimbone nyela esaba nokukhipha izwi lokukhala. Umama kanawo amandla. Kodwa ke konje kwakhona ukudla nje ugcine nini. Ngiphuthume kuye ngizama ukumtatami ngiyeke ngizoba right sizwe sonke. Kwehli inyembezi emehlweni kuye. Ngicela uhambe dokotela. Umama ngesankahlo somuntu oxoshwe omunye kwakhe. Uzama ukuzimelela evuka ngalesi sandla esisodwa esisele. Umile nje udokotela phakathi kwesicaphe sesivele sivuliwe nemoto esiduma. Selunga phakathi olunyonyawo. Nehlalaphi. Yize lehlisile izwi kodwa luzwakala lunjalo ulaka ezwini abuza ngalo. Sheshe sihlale sheshe edondotha. Cishe ufuna ukusisiza. Kwesakamthetho kuphi nezitolo? Yebo baba, kwesakamthetho edondotha ikhona impela izitolo. Angene ngaphakathi avala isicapha. Ihlehla imoto. Ngifikelwe yifuthi. Ubaba onjani lo yekelelo wesifazana ubuthaka ngalolu hlobo abulawa amakhasa? Nengane yomfana encane engangami kanje einzulini zobusuku bomkhuhlane obulalayo. Uphi unembeza ngempela kulo baba? Kanti obaba sebaba njani? Kodwa hayi kudala vele obaba baba nje.
kudala nje obaba bashiyo mama ezeni lempilo kusuke sekufanele ukuba bayibonele ukuthi baphuma kanjani kuyona. Aqale ngalo. Sengicikwa nayilamalamba sixopha ngawo nje njengoba esishiya lapha nje. Ithi mayiqeda ukuhlehla ngokuphelela imoto ijika avula isicapha. Wozani sihambe. Ephuma ezovula isicapha esingemuva. Hawu Nkosi yami. Sengimthuke kangaka. Atotobe ngokuzihudula umama emva kwami sizongena. Uzohlala la ngaphambili wena. Engikhomba ngekhanda ngesikhathi evala isingemuva la kungene khona umama. Ubesajikela kwesomshayeli ngesikhathi kungena imoto efikisa ihuza izongena lapha esibhedlela. Kuphume ngejubano wesilisa ephuthume reception abuye nesigadla lesesiqhuba abaphuthunyiswayo. Masinyane kuvulwa icapha zemoto ngemuva kudonswa isiguli. Hayibo. Uzethu usethule uqondile uthethwi. Ngivula isicapha uphuma uyaphi wena manje? Udokotela engena kwesomshayeli ifuna ukugxuma inhliziyo njengoba ngisobela ngibuyele emotweni. Ufile lo muntu banathemba lini lapha bamthwele? Eze kule moto yethu wesifazana obeshayela leya moto. Malcolm olwanunya olungaka ebuza ngomoya ophelayo nezinyembezi ebhekise kudokotela. Phumzile ngicela ningiyeke. Udokotela enyusa iwindi. Malcolm eyakho le anginayo ingane ewumfazi mina Phumzile. Afaka isandla ewindini elenyukayo uPhumzile. Mamkhwanazi yeka lento yenzayo. Udokotela ngesankahlu ephinde ehlisa iwindi. Baba awuzukubuza ukuthi kwenzakaleni kuze cha angizokubuza ngiyazi ufile. Ufe ngesikhathi ekhetha ukulala nomfana emitha elibala izifiso zami ngaye. Ufe lapho. Ngcabanani nodwa ke ngoba vele nawe ngiyakubona ukuthi baba sewumkhiphe na ku medical. Yebo. Sengimkhiphile na ku medical aid. Mangithi nje kuzo zonke izinto ezimveza njengengane yami akasekho. Now can I please go? Kunabantu engibaphuthumisayo. Efake liya phambili udokotela. Ngali windi lelo akulo alunguze esihlalweni esingemuva umama kazethu. Ngesabe ngiyitshela ukuthi ihleza ngibona. Ayi kodwa futhi akangazi. Yimi engiye ngizwe nje uzethu mekhuluma ngaye. Sekuze kube sengazuthi sake sahlangana. Avevezele kakhulu lapha eceleni kwami umama. Cebekhulu. Kuquba umamkhwanazi ewindini lomshayeli. Cebekhulu. For heaven's sake, ingane yakho izama ukuzibulala. Ehlehla lapha emotweni anikezela. Ngithe kuwena kade afa lowo. Udokotela esusa imoto ihamba. Ngimbuke ngelingemuva iwindi umama obethwele izandla ekhanda eyongena ereception.